Mahubo 61 sothandazela phezulu kwawo. Uzophila namhlanje. Sizovuleka into zakho. Bazophumelela abantwana bakho. Kuzoshintsha ekhaya lakho. Cela ngisafunda lelizwi engathi bewungaba nokubhavu kamoya ozomukela ngawe izinto zakho. Ene ungenzi lokubhava kube isindishana. Akube ubhavu omkhulu kuphela. Kulobhava kungene nalezi izinto busuthe ayi lokho angeke kusenzeke sengincamile. Iba nobhavu wane kamoya. Ihubo 61 ngiyafunda. Izwa uNkulunkulu ukukhala kwami. Izwa uNkulunkulu ukukhala kwami. Ulalele umkhuleko wami. Ngikhala ngikuwe ngisemkhawulweni womhlaba. Apha inhliziyo isebuthakathakeni. Ngiholele edwaleni eliphakeme kunami ngokuba wena uyisiphephelo sami, inqaba eqinileyo ngakuso isitha sami. Ngiyakuhlala etendeni lakho kuze kube phakade. Egama lenkosi malibonga. Davide ubhala leli hubo nangimbheka akalibhali ngoba kumnandi. Akalibhali ngoba khamba kahle. But ebumnyameni adukuza phakathi kwakhe. Wabo uma aya enkosini uyawuletha isicelo. Sithi lesi sicelo yizwa Nkosi umkhuleko wami. Uphinde ulalele umthandazo wami. Uthi kana yesho uthi ngikhala ngiphakathi ekujukujukweni komhlaba. Uma khuluma ngokuncwila phakathi emajukujukeni omhlaba, ukhuluma ngobunzima nangobutense benkinga phakathi kwabo. Uthi Nkosi noma kumnyama kunje yisa umkhuleko wami. Uza umthandazo wami. Noma kuvalekile yizwa umkhuleko wami. Uza umthandazo wami. Noma abantu sebengilahlile yizwa umkhuleko wami. Uza umthandazo wami. Noma abantu bangasangizwa ukuthi ngithini, kodwa wena Nkosi usemazulwini ngidinga wena uza umthandazo wami. Uza umkhuleko wami. Kunesikhathi labantu esiphila nabo bagcina basijwayela isimo sethu. Bangasasinaki. But kunoNkulunkulu osemazulwini. Uyawuza umthandazo. Uyawuza umkhuleko. Kodwa udinga umuntu ongagive up. Ukuthi noma ngabe sekuyabheda athi Nkosi indlebe yakho mayilalele kimi. Nkosi indlebe yakho mayizwe ukukhala kwami. Nkosi indlebe yakho mayizwe inhlungu yami. Nkosi indlebe yakho mayingasuswa ezicelweni zami. Uthi yizwa Nkosi umkhuleko wami. Yilo mkhuleko esiwulethile namhlanje. Wakuthi sikhalo sibe sikhulu ePitiritifu. Yizwa Nkosi. Abantwana basebenze ePitiritifu. Yizwa Nkosi. Abantu bayahlupheka ePitiritifu. Yizwa Nkosi. Abantu bayagula. Yizwa Nkosi. Abantu bathakathiwe. Yizwa Nkosi. Noma sesiphakathi emajukujukwini noma sesilahle kodwa sikwaziyo sizocela uNkulunkulu ukuthi yizwa umthandazo wethu. Akawuzwa uNkulunkulu umthandazo wakho. Angikwazi ukuthi ulethe siphi isicelo. Bathi waze wakhuluma ngalendlela David akhulume ngayo. Yokuthi yizwa Nkosi. Yizwa Nkosi. Abantwana bami bangengizwe kodwa wena ngizwe. Umndeni wami ungengizwe kodwa wena ngizwe. Namhlanje into esicelayo sicebela indlebe yasekhaya ezulwini lezwayo bese iyakwazi ukwenza. Ngoba indlebe yabantu iyezwa kodwa noma ngabe sewusenhlungwini noma seyibonile noma seyizwile iyaqhubeka ifaka inhlungu phezulu kwenhlungu. Kodwa namhlanje sizocela indlebe eletha ushintsho ukuthi ayilethe umehluko.
nikhona bazalwane bese nomlalela kulela linye ihuba abesathi Davide vuka ukhanye ngoba ukukhanya kwakho kuyeza nikhona bazalwane ngamanye amazwi uzophakama noma isimo singafuni uzophakama noma bathakathi bavalile uyophakama noma ngabe kufungiwe kwathiwa ngeke kwenzeke uma ngabe ucelele endlebe kaNkuluNkulu ukuba ayizwe ukukhala kwakho ucalile izinto ebantwini abakuzwanga khalile ebantwini abakuzwanga but namhlanje ngizothi kuwena ake ululele amazwi akho ululele isicelo sakho usilulele kuNkulunkulu ozwayo ukuzwa noma sewusemajukujukwini ukuzwa noma sewuvaleleke sewedwa ukuzwa noma izinto seyingenzeki ukuzwa noma ungenamali ukuzwa noma usenhluphekweni ukuzwa noma uvaleleke emkhukhwini wakho but lendlebe injani bazalwane iyesu uma ke uNkulunkulu esezwile kukhanya ukukhala kwakho mthembe nangoku uMadube ngiphindile ngiyamthuma ngokwesibili futhi ngimthuma ePitre TV abantu basemkhonto nangoku uMadube uthunywa ubaba uNtlovu kuyoba kuyinkonzo ubusuku bonke inet prayer ulethe wona lo mshanelo wesima uyonlethe lo mshanelo uyoshanela inhlupheko ushanele nabathakathi ushanele nalesiqinto ushanele ngisho nalamashongololo nalamavukuzane 14 of November ePitre TV mkhonto ngisho khona lapha eholweni inet prayer noMadube on bless you. Shalom shalom babukele emakhaya ubaba umpostoli uzongithumelela uMadube uzonivulela ioffice futhi lapha endaweni yaseShowe ngomhla ka3 kuNovember 2025 ioffice liyoba khona lapho ku53 Osborne Road Block C room number 2 kwibhilidi eligrey ekuthiwa ibhilidi labameli opposite Bayethe Express. Bantu baseSwatini mina baba uNdlovu la ngithumela umuntu ukuthi amele liqobo lwami ngiyaqala kuletha inkonzo yensaba ngiletha insaba yaseSwatini sonke emaswati sokhuphuka insaba sowendana sifika letule ensabeni siyothinsita inhlupheko uthinsita inhlupheko uthinsita ngisho lethi kweleti uyabona wona nje ukubukile kunomuntu lo waboleka imali uhamba ukunqwilisa ethi ukweletini ngemali ekayibolekile wena nje ukubukile kunomuntu lo thinsita inhlupheko wathinsita nemhlabathi wasemathuneni tukwakho wathinsita nemithi tukwakho njengoba ngide eSwatini ngilethe inkonzo yokuthinsita inhlupheko ngitoba ngifikele khona laphayana eMafuso Trade Center ngomhla ka12 of December usuku bonke kanti-ke na ubuyele ekhaya ekuseni ngicela wonke umuntu into ondlule esandleni sami ngito kupha umshanelo uyofika nalo mshanelo umshanele lihlupheko ushanele bathakathi ushanele tikhofa ushanele yonke lento lebophile lapha ekhaya iyanqabanisa ivalile iphula tingo lento leni ikhala lasematheleni uyoyishanela asihlangane khona bantu baseSwatini. Shalom to all our viewers at home. Nibingelelwa nguye uMadube. I'm here to remind you, I am so excited. I'm here to remind you again to say Push Conference is still on. We had a wonderful time Johannesburg, Sino Cindy Ndombela, kanye nabazalwane. They came all ready, all prepared, all dressed up in their black and red. So ngizosho kuwena muntu waseMpumalanga, ngizosho kuwena muntu waseSwaziland, ngizosho kuwena nina abantu base Durban, KZN namaphethelo ukuthi definitely Push Conference is coming on your way. Nansi into engicela ukuthi ungakhohlwa itheme yethu ukuthi it's a red and black. Kanti ke sobe sesiyivala khona eDurban ngayo umhla ka7 November lapho kuyoba ubusuku bonke 6 to 6 siyobe sinaye ke singaphushi sodwa siphusha naye uDumi Mkokstadi asho athi umoya oyingcwele. Kumnandi ngiyacela ungalenzi iphutha ungakhohlwa ke ilungisa 350 ngiyobe ngikulungisele yona iProphetic product yakho le ozohamba nayo Push Conference 2025 asihlangane khona.
Angiphinde ngisho ke kubantu baseNasport eMpombela ngiyoba kunayo lenkonzo lenkulu. Leyo inkonzo yentsaba, asikaze sibe nenkonzo yentsaba. Iyaqala ngani bantu baseNasport inkonzo yokukhuphuka intsaba. Ngomhla ka 5 December nsambama ngo6 kuze kuyolamula ekseni ngo6. Angiphinze mina nje ngithunyela kuwena mntaka baba. Wena ngiyakubona uphathwa inyawo ngokuqhaqha lethi inyawo. Wena ngiyakubona kunento lenyakataka esiswini nasesibelethweni ngiyoyidonsa le nto idawuphuma. Wena ngiyakubona emahlombe lawo ayasinza ngathi umeme manje. Ngithi awakuzilitha labantu. Wena futhi bakuvalile. Kunini uthi ufuna kuqala ibhizinisi ayiqaleki? Kunini uthi ufuna kwakha kwakheki? Kunini wena uzama umsebenzi? Ayikho into yakho nelungako. Uzama longa kulungu, uzama longa kulungu, uzama longa kulungu. Ngicela kukhuphuka nawe intsaba ngiyokuvulela tingoda. Mina lo ngitawutsinzita lehlupheko. Ngitawutsinzita abangani lababi. Ngutsinzita lelihlobo leti-rock. Ngutsinzita nalabantu labahleka nawo kazi ngibona babophile. Muthi bantu bakithi bawusebenzisa. Wena bakuvale ngemuthi. Asikhuphuka intsaba ngomhla ka 5 December nsambama ngo6 kuze kuyolamula ekseni ngo6. Ngicela ukuthi ngigijime ema-ofisi ngiyoqela ama-transport bantu abamata nikhiphela ama-transport ema-ofisi. Ngithi eNasport ngitoba nginenkonzo ye-1-on-1 ngitawuqala ekuseni ngo-12 emini ngo-12 ngiyoba ngibona abantu one by one. Lothi baba Ndlovu ngifuna ukuqoqa nawe nje ngicela fone khona manje. Lothi baba Ndlovu ngicela face to face. Sibe sobabili. Ukhulume nami ngikhulume nawe. Ngicela fone khona manje emini ngo-12. Bese kuthi ngomhla ka 5 December sekuyoba kule nkonzo ukhuphuka ini intsaba. Sikhuphuke yaphi kanze intsaba baba Ndlovu? Khona lapha yana qeleni kwe-rugby stadium. Kunale college lebitwa ngokuthi iSt Mike Sport Ground. Soba silapha. Make sure ukuthi uyobuyela ekhaya nomshanelo wokoshanela inhlupheko, wokoshanela siqinto, wokoshanela lamavukuzane nalamakati naletilwane eziqhwale yokoshanela nale mizi lebayithele lapha ekhaya lenento nifuna kwakheka niqhabana nona. God bless you. Nangokuba Dube ngimthuma lapha ema-ofisi uzonibeka izandla. Kanti nento baba Ndlovu siqala kubonana nomama, siqoqe nomama, simtshele inkinga sethu. Fona khona manje ubhalise yona i-1-on-1. Mntanami, wena ngabe kude ngempilo kunomuntu okubophe ngenhliziyo. Impilo kumele uyiphakamele, noma iphakamele impilo uyohlupheka uziyofa. Ungakhohlwa kuphatha inhlabathi umhlaba walapha eyadini. Uze nawo azowuthandazela awubusise ngoba ezinye zezinto ezibopha abantwana babo zilapha egqekeni. Ezinye zezinto eziniqabanisayo zilapha eyadini. Ezinye zezinto ezinenza ubomi bungaqhubekeli phambili kungoba kunomuntu wathatha umhlabathi wangowuthakatha. Ngicela-ke uphuthume uye kulama-ofisi lalandelako. Rustenburg abagijime be-ofisi abantu base-Rustenburg kuyena lo November. Kanti nabantu base-Pretoria e-CBD yanini khona niyohlangana noMadube. Kanti nabantu base-Springs e-CBD abagijime baye khona ofisi bohlangana noMadube. Kanti nabantu balaphana kaMhlushwa uMadube uyofikela e-ofisi leti phakathi esontweni laphana kaMhlushwa. Kanti abantu balaphana eSwatini kaManzini gijimani nohlangana noMadube khona lapha e-ofisi. Abantu base-Bakersford gijimani nohlangana noMadube laphana e-ofisi. Abantu baseMkopane gijimani nohlangana noMadube khona lapha e-ofisi. Nibantu bakayina abantu baseGiyane gijimani nohlangana noMadube e-ofisi. Gijima uzobonana nami laphana e-ofisi. Ngikubeka izandla ubuyele ekhaya. Abantu basePhalaburwa kuzama inqobo lwami. Abantu bale Phalabura manitwa namahale, manitwa abantu bale alulekane, manitwa abantu bale alinyenye ayihlanganele khona ePhalaburwa office kuzama inqobo lwami. Ngizele kuzobonana nani face to face, one-on-one. Ngizele-ke bonke abantu abaphume ngizobabeka izandla ePhalaburwa ngiyofikela e-office.
kanti abantu balapha neKimberley nabo ke ngokunjalo ngicela baphuthume beze ngisa kuzame neKimberley angise hall angise wonke umuntu ngizela e-office uyofikela phakathi e-office wonke umuntu akeze office ngizokuthandaza lesandla lesi nangubeka sona nawugula uyaphila nangubeka lesandla lesi nangabe izinto zivalekele ziyavuleka nangubeka lesandla sami ubuthakathi buyathetha phezu kwempilo yakho Kimberley I am coming for you bese kuthi nabantu baseVelcom nangizwa abantu baseVelcom ngisakini abantu baseVelcom nangifika lapha eVelcom ngiyabadinga be-1-on-1 nangiqeda ngabe-1-on-1 sengiyokhulekela wonke umphakathi waseVelcom ngiwukhulekela kuphi e-office nabantu balapha kweNongoma ngiyaphinda kweNongoma ngiyeza lapha e-office ngayo le date already esekhona e-TV kanti abantu baseFrahead lakhona ngiza lapha neFrahead office ningakhohlwa abantu bakuphi balapha nePulukwane Pastor Ray is coming to Pulukwane ngisho khona laphana Petersburg Pulukwane uqobolwayo uyeza umfana wami uyeza umfundisi wami yanimema abantu basenhlasatshe ngithumela yena uPastor Andrew uBishop Shikopakopo uzakhona laphana enhlasatshe ngayo umhla ka-3 of November uletheni na ulethe uzele kuzonibeka izandla iyezinqeko izonithandazela God bless you mhla ka-7 of December ngo-10 ekuseni ngithi baba uNdlovu yababika bonke abantu abaphelele kuphi eThekwini ngizoba nginenkonzo yokushanela ihlupheko mina ngizawuphuma ngomoya ngiyongena ekhaya lapho ngiyofike ngishanele lento lengiyibona lapha egedini mina ngizawuphuma ngomoya ngiyongena phakathi egqekeni kwabo ngiyoshanela le mithi abayiqhelile abathakathi mina ngiyophuma ngomoya ngiyongena ekhaya lapho ngiyoshanela lesiqitho lesinenza lingaphumeleli ngiphinde ngiqabane nona ngomhla kabani ngomhla ka-7 ekuseni ngo-10 ungakhohlwa nawubuyele ekhaya ngisokuphi umshanelo uyobaba ngesandla ufuna ushanele ngawo awufani neminye imshanelo hlukile lo mshanelo uyoshanela kuphume namabhodlele labe bawugubhele lapha ekhaya bese ningakhohlwa-ke wonke amabandla kwethu in South Africa and outside of South Africa nihambeni inkonzo yokushanela ihlupheko niyolanda lo mshanelo niphinde niqede lapho-ke manje nibekwe izandla hambe esontweni uyobekwa izandla eJohannesburg eNelspruit eSekhunda eWitbank nezinye indawo ngikhohlwa ukuyibala shonani khona amen Umantshingilo kaButhelezi eBergville eCoston ngizokunqamuka kafisha ngingakhuluma nangokudlule ngendaba kaBaba uNdlovu uBaba uNdlovu uBaba uNdlovu ngempela ngizokhulumela emanzini nginomntwana omncane ade neminyaka o5 noma 6 ngakhuluma noMahlongwane ukuthi umntwana uvele yinto la esifubeni mabembuka obaba bakhe bethi imali umntwana uzoba nenkinga abantu bazohleka wena obaba bakhe ngeke bayingene indaba yabo abantu bohleka wena ngathatha umntwana mama lalela mama ngilalela vula amehlo ba vula amehlo bekane inkinga yana esifubeni lomntwana benesikhumba la ngaphakathi ngathi ngaphezulu ngathi ixoxo okay la esifubeni sakhe bayizwa le ndaba ayikhuluma ukuthi inkulu njani mara bese kayijampela athi bekanenkinga esifubeni kanti indaba enkulu ilesikhumba ngathi ixoxo ngathi ixoxo qhubeka mama wasuthola ngahamba ngayo umntwana mayengisolo umfana ethi mama bazohleka wena abantu wena omdala ngathi mina ngathi ngiyabatshela umama ngendaba omama khe nobaba khe ngendaba kaBaba uNdlovu abayingeni babuyela into ezimnandi etrubheni ngase ngamphathisa ngathi ukuphathi emnambithi sengicabanga sengingedwa sehambile ngathi mina uyalazini ikhemesi laBaba uNdlovu athi likuphi ekhemesi laBaba uNdlovu la emnambithi ngathi angilazi lapho ngilazi eBergville wandlula umntwana wangiphathela amanzi ngavuka ekseni nje obeshila uMahlongwane ngamthelele ekomshini ngo4 wawaphuza kuthenga kusasa ekseni nje beshila uMahlongwane ngicela niyibambeni mani mama amanzi aphuzwa ekseni ungakadli lutho awuthi amen chubeka mama ngavuka nangakusasa ngamphuzisa kwandlula 3 days aphela amanzi ngangithengela ka50 rand aphela amanzi kwaphela 3 days weza umntwana ngoba lento eyiluma wathi gogo bheka ngase ngifonela uMahlongwane wasedoza naye ke la ngizombona kwashuthi ngithatha ikhombo wathi uzomsebenzisela la bengithi uzomthengela lokho Baba uNdlovu qhubeka nomsebenzi wakho uNkulunkulu iphelile lento beyihlupha umntwana mama ukhuluphela ungaka manje umntwana lesikhumba sexoxo saphela ngamva kwa 3 days
Saphela ngemva kwangakhi? 3 Ngamanzi. days. Ngamanzi. Ngiphakamela nje amanzi. Aphila amanzi. Ngamanzi bazalwane. Anithi amen. Ngani? Ngamanzi. Nawa lamanzi esikhuluma ngawo. Aphuzwe ekseni ungakadli lutho. Thank you. Mama wami seku right. Mina ngisizile kakhulu amanzi bengiphupha ngidla. Mase ngidlile kudikize sibelethweni bese ngiyawathatha ngiyaphuze kuphele nya. Ngibe nomntwana ade vuvuka amehlo athi gogo ngiphupha ngisemgodini avaleke ngempela amehlo ngingaboni. Ngathatha ngakhuleka ngamthela ngawo kwaphela nya azange ke ngihambe eclinic. Amen. Amehlo bekangaboni umntwana. Yeah avuvuke. Avuvuke. Akasavuvuki. Cha. Akasaphupha semgodini. Akasaphuphi lutho. Shela ngijesi sandla. Ngicela lamanzi. Mina ngomahlongwane Dlamini eBergville lamanzi angisiza ngangikade nginenkinga ukuthi ngavele nje ngopha ngangazi nguphiswa yini ngingaka kodwa ngeze office ngoba ngatshela umntaka dadewethu ukuthi ioffice lila ngaya ngafike ngathatha lamanzi notswayi kwaphela kusukela ngalelo langa ukugobhoza namanje akunalutho ngiphilile ngiyalibonga ugcobo lika baba uDlovu ngicela aqhubeka ephambili amen Awu madoda. Abenza njani bazalwane bekopha anithi amen. Nizwile bekenza njani? Bekopha. Kodwa waphuza lamanzi. Kwanqamuka ukopha. Sanibona bathando. Hey, ubaba Ndlovu ngimlakazele iCD card. 20 years ngilele phansi umbhede embhedeni ubusuku nemini. Ngingazi ukuthi kufanele ngisizwe yini. Waqhamuka ubaba Ndlovu. Kwangisiza ngaliphuza letswayi la. Ebusweni ngangimnyama njengalebhluke lomntana. Omela, ngimnyama ngishile. Engathi ngishiswe umlilo, ungazange ngiye emlilweni. Angingakwazi ukuhamba. Sekusele kancane ngilo ngimlandelela. Ngishe eMaritzburg bengi, eMnambithi ngi, eBergville kaningi. Kodwa manje sengiyabona sekusele kancane nami ngilahle lento. Ubaba Ndlovu ngimphakamisa kakhulu kakhulu. Hallelujah. Animshayeleni umama izandla bafowethu. Lezi inkonzo zika November buza mina mntanami ngilethe yona lenkonzo yokuzovula into zakho ngoba kunabantu abakuvalile kunabantu abavala ibhizinisi yakho kunabantu abavala ingane zakho kunabantu abakuvale emalini ngenza le show ukuthi uyeza uza nefamily yakho ngaye umhla ka8 of November khona lapha eNquthu eVA Makhoba ngizoba nguphathele lo mshanelo wezimangalisi ngicela ukulungela ukuthatha 2 emshanelo othi ushanela ngaphakathi endlini othi ushanela ngaphandle uma ushanela uthi ngishanela inhlupheko ngishanela imithi abathakathi ngishanela lento esibophile iphinde siqhabanise kuleli qheke ilento esenza singaqhubekeli phambili ngempilo kanti abantu balapha eRandfontein nakhona kuzamini uqobo lwami kuzamine ngizonibeka izandla wena ngizokubeka izandla usebenze wena ngizokubeka izandla ukhala ukulala ngoba bowungalali kanti abantu balapha eMafikeng ningakhohlwa abantu basemafikeng ngithuba befundisi bazozempela befundisi base lokuzondithandazela eMafikeng bazofikela kuphina khona lapha kulela hole eParolong Community Hall Parolong Community Hall balethe yona ikhalenda ya 2026 baphinde ke balethe nale phanjeli ebeniqelile abantu base Islandane kuzamine Islandane Como Hall ngicela bonke abantu base Islandane baphelele I'm coming to Islandane ngizonibeka izandla eIslandane emntana ngizamlanda umntana abamthwebulile abamvalele ebhodleleni abamvalele otrop abamvalele ethidini ngizamlanda ngegama lika Jesu Islandane asihlangane khona uzobuyela ekhaya nawe umuntu waseIslandane uphethe umshanelo wemanga Port Elizabeth khona lapha ehole eTaku Community Hall la sihlala ngifikela khona ngayo umhla ka21 ekseni ngo10 angiphinde ngisho inkonzo lena yokuhlehlisa ifiso sabo bonke abantu abakufisa ezinye ifiso ziqalile kwenzeka ngoba njengoba uyagula wena awuguli ngoba uyagula uguliswa ifiso abanye bakubopheka enhliziyo base basho ukuthi sonke sibone 28 of November khona lapha yana eKlerksdorp eJobethina 10 o'clock ekseni sinilethela ikhalenda ka 2026
ikhalenda ethi Jehova yilwa nalabo abalwa nami, ikhalenda ka-2026. Ake ngibakhuthaza ababukele emakhaya ukuthi le khalenda le nizayilanda ema-ofisi, nizayilanda ema-ofisi, nizayilanda ema-ofisi. Ngicela ukuthi abantu baseLimpopo nabantu base-Northwest nabantu base-Free State bomhla ka-1 hambe yolanda amakhalenda awu-4. Ngicela wenze sure ukuthi uthatha amakhalenda awu-4 uphathe loyo 300 rand uyothatha amakhalenda awu-4. Iyasebenza le khalenda. Nangu umuntu oqeda kufakaza. Sondela unganqeni ungesabe. Angiphathi ke ekhalendeni biza ngomthakathi ngakho konke ngekhalenda. Kwavuthuka abangani ebenginabo, kwavuthuka anything ebekukhona. Amen. Ngenxa yekhalenda kuphela. Haleluya. Ayibonge inkosi. Wonke umuntu ongibhekile njengamanje, wonke umuntu ozwa lofakazi, phuthuma uyolanda ikhalenda yakho. Abantu baseMpumalanga kuwo wonke ama-ofisi eMpumalanga, abantu baseGauteng kuwo wonke ama-ofisi eGauteng, eMpumalanga ngomhla ka-2 November, eGauteng ngomhla ka-7 November, eKZN ngomhla ka-4 of November. Ikhalenda lingenzela iy'manga ekhaya besixakekile. Ngumamkhizi waseLovu kodwa ekhaya kaMaphumulo la ngizala khona nje besixakekile nje. Ngafika la ekhaya unyaka odlule, unyaka uqala ngathenga amakhalenda eyo-12 inyangalisa kwamele uvele inyangalisa ekhaya. Hayi lenza iy'manga ekhaya, besihlupheka singenamuthi singenalutho. Manje ungathi kamlungu kwavele kwavuka umfana kadadewethu wavusa umuzi into ongakazi uyibone. Emva kwalokho zonke izinto nje ihamba kahle. Hey, liyasebenza lela khalenda. Ngizobonga ikhalenda lalekhaya. Kwathi ubaba elibiza njenganamhlanje nje ethi sukumani nizothenga ikhalenda. Ngasukuma kuqala ngathenga leli khalenda. Ngangajwayele ukuthi bengifike ekhaya into ngiyenze ngosuku, ngiyenze ngakusasa. Kodwa ngalelo langa ikhalenda lami ngafika ngalithatha ngalibeka efrijini kanje. Ngathi ngifuna isipikili sangasitholakala ngathatha ngalifaka khona nje kufatana ngalifaka efrijini kanje. Wathi ekuseni bengivuka kwasasongcwaba la isontweni, ngavuka ngeza emngcwabeni. Uthe bengibuya ngabuya ucingo lwami lusikiwe. Kusho ukuthi bebezongena bengithi ngiyabuka ezimbalini azikho inyawo. Ngathi Jehova ilwa nabalwa nami. Amen. Iyo le khalenda ngithi kumele ihambe yongena phakathi endlini yakho, kumele ihambe yongena phakathi ebhizinisini lakho, iyo yongena phakathi ekamereni lakho, phakathi edining room, phakathi esitting room. Le khalenda le izawulwa nalaba abalwa nawo. Kwamanye amakhaya kunemimoya, kwamanye amakhaya kunamathunzi, kweminye imizi kunento ehamba phezu kwamathayela, kunento egijima phakathi endlini. Ngithi namhlanje siyakhuleka siyibandla, sithuma le khalenda, singena phakathi endlini yakho ngale khalenda. Yonke into ephila phakathi kwalele khaya iyaphuma ngegama likaJesu. Asiphakamiseni izandla bazalwane. Sisalule izandla zethu as a church of God. Sithi phakathi emakhaya singena ngale khalenda. Kuyavuleka bokuvalekile. Singena ngale khalenda. Ubuhle bokuphela kuyophinde kuphela. Singena ngale khalenda. Lento beyiqhuma emathayeleni ayophinde iqhume. Singena ngale khalenda. Lento beyinenza niqabane ngathi isiqitho siyaphuma. Lento beyinenza nilwe nodwa iyaphuma. Lento benibophile imali ayihlali nabantu akukho umuntu osebenzako niyoqala kusebenza kulele khaya. Lo muzi nithi niyawakha bowungakheki ngenxa ongena kwale khalenda uyakheka ngegama elinamandla, igama likaJesu. Hambani babukeli ngomhla ngalamadethe engiwashoyo niye ema-ofisi niyothatha amakhalenda. Ngithi ngegama likaJesu makuvuleke. Ngithenga ikhalenda la ekhaya, bekunomuntu bengihlupha kakhulu mina ngingamazi, kanti umuntu womndeni wami. Kuthe ngelinye ilanga kwaduma izulu ngonyaka ophelile. Lithe meliduma izulu ngalithatha ikhalenda likababa uNdlovu bese liwile lapha phezulu, ngalibeka la ngakusofa, ngaqondanisa nje nami ngakusofa. Lo muntu lo ogila imkhuba wazohlala kulo yasofa, ikhalenda likulo sofa. Izulu lacisha lamthatha abazalwane ndamtshinga phandle.
God bless you nisabukele le show ngomhla ka-11 January 2026 sizoba sineyinkonzo enkulu khona la eThekwini January 2026 ekuseni ngo-10 angiphinde yoba kuyinkonzo lapho nyoba ngikupha khona ukukhiya ukuthi lisaqala iviki usaqala unyaka asaqala uJanuary makuvuleke konke ngicela wona ongibhekile ekhaya ugijima uzothatha nangu ukhiye mzokupha wona uyovula ngawo izinto emasontweni wonke wethu emasontweni wonke kabamtofu gijimani ekhona ngomhla ka-11 niyothatha ukhiya gijimani ekhona ngomhla ka-11 niyothatha ukhiya ukuvula unyaka usaqala January mhla ka-11 10 o'clock ekuseni shonani khona. God bless you. Abantu basemkopane ke ngiyeza emkopane ngiyobuyela ekhaya nalo ini iwumshanele ngikhala lenze sho abantu basemkopane uphume mntana ngifuna ukukhipha ledliso nalento egijima eswini ngathi unomntwana ngathi unenyoka nalento ekhuphuka ukuvala uma kunomuntu khona lapha emkopane akalala ebusuku uhlala bona gijinswa abantu asebahlathini asibona aphakade emanzini ngiyeza emkopane kanti abantu basemzumkhulu phuthuma mzumkhulu ngiza kuwena mzumkhulu ngisho le nkonzo enkulu kaNovember inkonzo le kaNovember mntanami lo ngiyophahlaza khona umsamo lababeke khona impahla zakho babeke khona ngisho namagama abantwana bakho babeke khona ngisho nemali zakho uzawuvuleka uyobuyela ekhaya nomshanelo uyoshanela phakathi endlini ushanele nangaphandle kodwa le mshanelo kube imele bemibili ngiphinde ke ngithini abantu base-Graskop ngisho kuphi e-Graskop ngisho khona lapha yana ngasentunjambili ngisho khona le Graskop yale KZN ya uzabene lapha e-Graskop ekuseni ngo-10 o'clock ngizoba sengithelekile ngifuna wena lo shawe strong ngifuna wena lo thangilale ebusuku ngifuna wena lothi baba kuvaleke kwaphinde kwabopheka kanti abantu bakuphi na abantu balapha eMount Frere niyofikela khona eTown Hall yaseMount Frere inkonzo kaDisemba lo ungakhohlwa Mount Frere ngiyoba ngikhona laphana eTown Hall ekuseni ngo-10 o'clock ngizonibeka izandla kanti abantu balapha eKokstad ekuseni ngo-10 o'clock ngizonibeka izandla angiphinde ngisho-ke ukuthi bafowethu uma ungeke uyiphakamele impilo iyaphakanyelwa ngoba kunabantu abahleka nawe abakufuni wena kunabantu abenza ngathi bakusupporta but ebusuku baba namagama akho namagama abantwana bakho bokuvala abantu baselunde abaphelele bonke kulo December ngiyeza kuzama iqobo lwami lapho lundi ngizonibeka izandla ngizonikhulekela mina ngiyazi mntanami ukuthi kunabantu abahambe emathuneni baye emathuneni bafike baqele emathuneni baye emathuneni bafike banibiza emathuneni baye emathuneni bayoniqela ukuthi bafuna ukunivala njengamanje impilo yahlehla ayiphambili nginiphathele ini na nginiphathele umthandazo umkhulekele ngulethe lapho lundi ngaye umhla kabani na ngaye umhla ka-1 of December ngizoba ngilaphana PZ phakade Community Hall uyobuyela ekhaya mntana okuphethele mshanele O2 uyoshanela inhlupheko ushanele ukufa ushanele isiqithi ushanele ingqabano ephakathi kwalelo khaya ngeke ngehlule lento ngizakukhiphela yona ngiyayibona ihlele emahlobe la izawudilika nangibeka izandla. God bless you. Izawuvuleka wena olala nezilwane zizohamba wena ogula kuziyophuma nawa lamanzi namhlanje ngalamanzi ngiyabahlambulula ngithi yonke lento ebabophile mayibhodle kakhulu ihambe ngegama lika Jesu yonke lento evala izinto zabo ngalamanzi ngithi mayiphume namhlanje ihambe laba abangasebenzi ngalamanzi bophuma labo sebenza ngegama lika Jesu abangaphumeleli namhlanje ngibahlambulula ngalamanzi bayaphumelela ngegama lika Jesu yiwo lamanzi ngibahlambulula ngawo ngalamanzi ngithi akubhodle zonke izilwane zabathakathi ngalamanzi ngithi akuphume yonke lento eyafakwa phezukwakho ngalamanzi ngithi le mikhova imemeze kakhulu ihambe right now in the name of Jesus owayo celeni kweni ngicela nimbambeni imletheni ngaphambili ayibhodle kakhulu ngeke ngeke wena ufuna wena ufuna la kuyi ngiye phansi mina sengi right so right uyaphuma noma uyahlala ngiyaphuma ngihlaleleni lana kumina uyakuphi ufunani ngempela uyakuphi njengoba uphuma ngiyaphuma ngiyala ngiyakhona ungiyeke walandwa wapi kanti angazi lutho angazi mina ngazi kwenzakalani ngami angazi walandwa wapi angazi lutho walandwa wapi angazi ngithi walandwa wapi manje walandwa wapi
Walandwa. Angazi kalandwa. Ngithi phuma kuyi. Yo. Ayiphohle kakhulu lento iphume. Seniyaphuma. Angizwa niyaphuma. Yebo. Anginizwa ngithi niyaphuma lapho. Yebo. Ngifanele Ngiyaphuma. Hey, ngidaba. Shesha man. Ngiyaphuma nje. Angizwa. Wenkosi yami. Ngiyaphuma lapho. Yebo ngiyaphuma. Izandla phezulu. Namhlanje ngalamanzi. Ngithi yonke lento ebophi into zabo ziyaqhaqheka mani. Ayiphohle lento mani, ayiphohle lento mani. Ayiphohle right now in the name of Jesus. Bamba ningani. Nikeza bomakhelwane babamba ingane. Nika bomakhelwane. Egameni lika Jesu. Buyisela ingane lapha. Bamba ningani amanzi. Namhlanje ngiyanihlambulula ngalamanzi. Yes. Yiwo amanzi enhlambuluko lawo. Yiwo lamanzi enhlambuluko. Ngithi zonke lezilwane ezafakwa namhlanje. Ayiphohle iphume hambe manje. Ayiphume. Kiba. Come on. Senaphile. Shasha. Yapit. Aban. Alalis. Isizani sandla ngapha. Lamanzi enginihlambule ngawo seziqalile into zeni ziyaqhaqheka. Ngapha siphakamisa izandla. Ngalamanzi. Ngithi ayiphohle lento mani hambe mani. Ayisheshe. Shesha. Ayiphohle kakhulu. Ayimemesa kakhulu. Akuphumele silwane. Ngithi ayiphumele ilwane. Lesilwane. In the name of Jesus. Iwo amanzi enhlambuluko lawo. Namhlanje izinto zakho ziyaqhaqheka. Iwo amanzi enhlambuluko lawo. Akuhlambuluke ilwane efakwe phezulu. Ayiphume. Fanelisa. Phakamiseni. Nine mani kancane. Akaphakamiswe labantu laba. Bambise phambili. Phakamiseni. Izandla phezulu. Iwo amanzi enhlambuluko lawo. Ngithi zonke into zenu ziyaqhaqheka. Yonke into yeni iyavuleka yonke. Ayimemese mani iphume lento. Ayisheshi. Hamba. Niyaphuma la kuyi. Niyaphuma. Phuma kuye. In the name of Jesus. Iwo amanzi enhlambuluko lapho. 14 of December sikhona lapha eThabizolo. Nginale nkonzo enkulu yokushanela inhlupheko mntanami. Ngizohamba ngiyongena ekhaya lakho ngomoya. Ngiyoshanela inhlupheko lapha ekhaya. Ngizohamba ngiyongena ekhaya lakho ngomoya. Ngiyoshanela impi elapha kulela qele. Khona eThabizolo. Nani nizobuyela emakhaya niphethe lo mshanelo wemaqaliso. Amen. Ake ngiphinde ngisho lapha emakhaya kubo bonke ababukela ukuthi kulo November lo ngithumelela yena uMadube uza eindaweni zenu. Njengoba esendaweni zenu uzele ukuletha inkonzo. Lena inkonzo enkulu lapho soba sihlehlisa izifiso zezitha zakho. Njengoba umbhekile kunabantu abakufisela ukuthi wena ngabe ushawe stroke. Njengoba umbhekile kunabantu abafisa ukuthi wena ngabe uginqika ngemoto. Njengoba umbhekile kunabantu abafisa ukuthi wena ngabe uyadivorce, kunabantu abafisa ukuthi wena njengoba umbhekile ngabo uya-admit oba se-ICU, futhi kunabantu abafisa ngabe wafa. Mntana, mina ngeke ngehlule lento abakwenzayo nalento abakufisela yona. Ngiyoyihlehlisa ngoba ezinye zeyifiso
sasiqalile kwenzeka empilweni yakhe. Ngiyamthuma ke uMadube eMsinga. Ngisho kuphi na? Ngisho khona lapha eMsinga enkosi yabathembu mhla ka-6 of November inkonzo yokuhlehlisa lezi fiso ezinye sayiqalile ukwenzeka. Ngomhla ka-7 inkonzo yokuhlehlisa ifiso ezimbi ezivela ngabantu abangakufuni. Yes, eMthatha Town Hall 10 o'clock ekuseni. Kanti ngomhla ka-8 khona laphana eMatatiela eHerigwala Hall. Ungakhohlwa ke uzobuyela ekhaya uphethe amasawoti ayi-2 ne-anointing oil eGold. Ngizokutshela mina na ufike enkonzweni uthi uyisebenzisa kanjani le product lengikutshela ngayo ukuhlehlisa ifiso, inkonzo yokuhlehlisa ifiso zabantu abakusondayo. Kanti ke ngomhla ka-13 sikhona silaphana ulaphana eBethali uMadube Bethal Town Hall. Siye khona laphana oPhongolo eQotshane Community Hall ngayo mhla ka-20. 21 Peter Marisburg Net Prayer khona laphayana eThabizole esontweni lami. Ngithi uMadube uzoba nenkonzo enkulu yokuhlehlisa izifiso zabantu abakusondayo. Bantu baseThabizole, bantu baseDindeli, bantu baseFrance, bantu balapha eThelas, bantu baseSkopho phelelane eThabizole kuyoba kuyi-night prayer ngomhla ka-21 of bani na ngayo mhla ka-21 of November 6 to 6. And then-ke bese siba nabantu basempangeni ngithuma yena uMadube uletha inkonzo ye-1-on-1 uyohlala nani aqoqe nani khona lapha e-ofisi lethu lasempangeni ya ngayo umhla kabani ngayo mhla ka-27 of November lapha kule nkonzo ye-1-on-1. Ngicela ukuthi bonke abantu bafone njengamanje njengoba ungibona ngikhulume ngiba ubuqingo lwabo ngikubhalise ukuthi uyeza ku-1-on-1. Kanti nabo bonke abantu abathi thina asifuni 1-on-1 sifuna ukubeka izakhe abaphelele ofisi lasempangeni. Ungakhohlwa ukuthi ngikhuluma ngaso isiqitho ukuthi wena baqithe kuma-relationship, baqithe kumlungu wakho ukuzonda noma wenza kahle umsebenzi, baqithe nasey'nganeni zakho azibuye ekhaya, azikuthandi, azikufuni, azikusapoti. November mhla ka-7 ngiza eBergville ngizokhipha leso siqitho mama, ngizokhipha leso siqitho baba leso uqithe kakhulu emalini, imali ayikufuni yakubaleka. Ngiyofikela khona lapha eBergville Sport Complex night prayer ubusuku bonke. Kanti abantu base-Akhona Hoek zirinzeleni nabuya Akhona Hoek ntabani ri na n'wina hi ti 14 of November i-night prayer e-Akhona Hoek khona laphayana e-college la kuhlala ngifikela khona. Ngizoqosha umoya wesiqitho oqitha emalini. Imali ayikufuni wena, imali yakubaleka noma iyathengisa kuyabona noma iyathengisa abathengi ngoba baqithile emalini. So i-night prayer lapha e-Akhona Hoek ngilindeleni bantu benkosi. Ngomhla ka-1 of November eSoshanguve ngilethe yona inkonzo yokuqosha mina isiqitha abakufake sona esukuqitha emalini. Asihlangane eSoshanguve Block KK khona lapha esontweni ngo-10 ekuseni bambani isikhathi. Ningakhohlwa ukuthi ngingakujabulela kunibona ku-1-on-1 ukuze ngikusize kahle face to face. Ngayo mhla ka-6 bantu baseStinga ngizofikela khona lapha eTown Hall ngomhla kabani ngomhla ka-6 of November eStinga phelelani bantu baseStinga. Ngayo mhla ka-22 of November ngizofikela khona laphana eMzingisi Square Hall elokishini. Angiphinde ngisho bantu baseQueenstown asihlangane ngomhla ka-20 ekuseni ngo-10 phuma nino asihlangane kuzame ngizonibeka izandla ngilikhiphelele ngiphinde nginithele nangamanzi. 27 of November kuzamile laphana ebalahleni eWoodbank ngilethe yona lenkonzo yokuqosha isiqitho ngisikhiphe kukhumule lesiqitho lesibuvale emalini. Cela niphume nonke nizothola amanzi wami, nonke ngonithela ngamanzi kodilika lo mhlaba owuzwayo la, nonke ngonithela ngalamanzi kuyophuma lento oyizwa ngathi spider web lebusweni bawo. Emveni kwalokho imali izovuleka. God bless you. 2025-2026 sihlukanisa unyaka. Angiphinde ngisho kuwena buke lapha ekhaya ngibheke khona ukuthi lena inkonzo enkulu yokwehlukanisa unyaka. Kule nkonzo lena yokwehlukanisa unyaka
ngiyoba ngilwa nalomoya ophezu kwabo, umoya wokuhlupheka. Wena ulandelwa umoya wokuhlupheka. Ngikhuluma nawe njengoba ungibhekile ekhaya. Beka i-remote phansi ngikhuluma nawe. Lo moya ukwenza noma ungabamba imali yaphela iphelele esandleni. Lo moya wokuhlupheka ukwenza ukuthi uplana izinto aziphumeleli zonke. Lo moya wokuhlupheka lebakufake wona ukwenza ngokuthi noma ungathi uqala ibhizinisi alivumi uqala nangabe liyaqala livele lishabalala emoyeni. 2025 2026 inkonzo enkulu yokwehlukanisa unyaka. Ngithi kuwena mntaka baba, mina ngifuna le eThekwini ngoba ngiyoba ngikuthintitha, uyothintithwa yimi. Ngiyokuthintitha umoya wehlupheko. Kunini uthi uyayakha le ndlela yakheki? Umoya wenhlupheko loyo. Kunini uhola namhlanje after 3 days kumele uhambe uboleke imali zabantu. Ukhuluma nomuntu. Ngisho negrosa yikho lapha ekhaya. Basebaqedile njengawo. Uyasebenza, ayikho into ebonakala. Lo moya wenhlupheko uphule ngisho ne-odrop. I-odrop yakho uyibopha ngamathaya noma ngey'ntambo zey'qathulo. Lo moya wenhlupheko uphule ngisho namakhabeti, uphule ngisho ne-TV, uphule ngisho nama-ayini, uphule ngisho nesitofu esisebenza ngamazinga ayi-4. Lapho ekhaya la sebenze lodwa. Angiphinde ngisho ngithi 2025 2026 sehlukanisa unyaka. Wonke umuntu ongibhekile njengamanje kunama-transport kuyo yonke iprovince azobaletha abantu la eDurban. Hamba njengoba ngikhuluma nawe uyobhalisa igama lakho. Hamba njengamanje njengoba ngikhuluma nawe uyobhalisa igama lakho ukuze bakubekele isithi kule transport eseDurban. 31 ngoba ngibeka abantu izandla. Phakama mntaka baba, uyohlupheka uziyofa nawungeke uyiphakamele impilo yaphakanyelwa. Ayikho into elungako nawungeke uziphakamele impilo. Ngicela ugijime uyobhalisa igama lakho. Nawufika lapha eThekwini ngicela ukulungela ukuthi uyobuyela ekhaya ne-bracelet. Le bracelet lengokufaka yona esandleni sakho iyona esihambe uyovula zonke into zakho. Ngithithitha umoya wenhlupheko, ubuyela ekhaya ne-bracelet sehlukanisa unyaka. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462.